Uma ukuthi kufanele ngibuye ngizobuya. Angazi nithini ngibuye. Hayi ngizobuya manje nje. Nifuna manje. Okay. Awuvele ngathi ngivele ngibhale kulo mcimbi manje. Ngiyawubhala ke manje. Awuphela ufaka unyaka omusha lapho ngiyabhala manje umcimbi ngiyahamba ke manje. Ngiyobhala manje umcimbi ngoba ufaka unyaka omusha lapho iphoza. Kene kahle nje niwathi kade angiphathe kade sifike unyaka omusha sisaphelele sonke sithi 2024 angithi. Angithi happy new year. Oh happy new year. Oh happy new year. Balandeli bami. Yebo.